Ibhalwe ngosiqiniseko The Prince, isihloko sayo sithi umkaJobe. Lesi isigcawu sesithupha. Isikhathi zasekuseni, inhlamvu yelanga isiphumile, noma indawo yaseNkobongo angeyona indawo ematasatasa ephithizela abantu, kodwa bona sebeqalile bayehla bayenyuka, kanti abanye baseyitobhini balinde imoto ezobathatha zibayise emsebenzini, kuthi abanye balinde imoto zikamalume ezothatha izingane zabo zibayise esikoleni. Ihambe njalo imoto ebovu eyipholo ebovu ngokucobezela phakathi kukhala ingoma ethile, ihambe ize iyoma esangweni kaJobe ebese uyehla umsindo lapha emotweni. uJabulani ahosha ucingo lwakhe ebese yalicindezela. Lona ke umuzi kaJobe, uma ungena phakathi uqala ngase dining room, kunoMansele uhlanza igumbi, uthintitha usofa lona kade ulele uJobe, kwathi ekhwapheni lakhe wagona indwangi yetafula lena bimbethe uJobe. Avusa ikhanda uMansele aqalaze umhubhe wendlu lona obheke emakamelweni, abone uPhele kanye noMadlomo becuthile phakathi komnyango wekamero likaMagumede, anikini ikhanda uMansele ebese aqhubeka nokwenzayo, uhlabelela umzwilili engawuphimiseli amagama akhona. Kuthathisa uMadlomo ebhekise kwinganyana lena elokhu ikhuluma into engezwakala eduze kwakhe, ilokhu imdonsa ngesikhethi lesi asigqokile. Abhoke ngolaka olufihliwe uMadlomo ekhulumela phansi. Ufunani? Aphendula ikhanda uPheli abuke uMadlomo lona osemva kwakhe. Shash! Abeke umunwe emlonyeni uPheli okunguphawu lokuthi abathule. Kahleni bo. Jobe, unabafazi abathathu, nangomunye ufike naye, noma mhlasimbe kanazi imfanelo lezoyidingayo. Angenabe inhlamvu uPheli ame phakathi kwabo bobabili ebese buka uMagumede. Let me tell you something, dear. I'm a stallion when it comes to bed. I know how to satisfy men. Look at me. Ungibukisisi. uMagumede abuke uPheli phansi phezulu ngesineke. Awusho-ke wena ilona sembedeni, pho izolo kungani indoda yakho ibifuna ukuzolala la? Namanje ibuke ilani ekamerweni, iyakutshela kodwa ukuthi izofunani? Awuyibuze nansi. Adinwe uPheli abuke uJobe, kungena umyalezo ocingweni likaMagumede. uMagumede athatha ucingo lakhe alicindezele ebese efunda umyalezo osanda ngena. Hey beautiful, guess what? I'm outside. uMagumede abazibe laba baxabanayo ekamelweni lakhe, athatha isikhwama sakhe ebese yophuma ngomnyango wekamero. Hayibo, uyaphi manje ngisakhuluma? Kuthathisa uJobe ebona uMagumede yophuma ngomnyango wekamero. Wena awusangihloniphi njengendoda yakho, ngiyakhuluma wena uyaphuma. Alandele uPheli elokhu eqhweba uJobe. Job, listen to me. I'm talking to you. I command you to wait. Job. Bahambe njalo laba bobathathu badlule kuMansele baze bayophuma ngomnyango. Amehlo kaJobe aqaphele le ndoda eme yancika emotini ebovu phandle kwesango. Ubani wena nsizwe ezolanda umkami kwami? Kuthathisa uJobe ebhekise kule ndoda. uPheli ame phambi kwaJobe ebese embuka ngqo enhlamvini zamehlo. So iyona nto ongilethele yona la ukuthi uzobukisa ngami? Sakufuthe kuJobe. Wendoda ngiyakhuluma. Ngiphendule phela. Awusuke nawe phambi kwami. Ungivimbelani? Awusuke. Angasuka uPheli kunalokho amvimbe kakhulu kunaqala uJobe. Ahambe ngokusheshsha uMagumede elokhu ephebeza uJabulani ngesandla sakufihla emshayela impawu zokuthi akangene emotini ahambe ngokusheshsha. Hey wena. Naku lokhu ungivimbelani? Awuboni ukuthi kuyonakala? Umfazi wami uyahamba namadoda phambi kwami. Ngikhona mina. Wena ufuna lokhu nginakane na? Buka. Nathi into engikhuluma ngayo. Awusuke. Aphendula ikhanda uPheli abone uJabulani yongena emotini yakhe noMagumede. Oh, I know this guy. Adi Dr. uJobe. Uthini? Umazi lapha. Umazi kanjani? Ebe ngubani yena? Ame. Ebese yaqhenya uPheli abambelele eqolo ngesandla esodwa. Oh, now you want to talk to me. Adide kuJobe angazi ukuthi athini. Iduma imoto ebovu ebese yasuka ngesivinini esangweni. Ayibuke uJobe ebese amemeza. Hey nini.
akhumbule okuthile uJobe ajikisa ikhanda abuke uPheli naye abuke uJobe phansi phezulu ebese eqoqa amehlo ebese ebese angena endlini uPheli yima phela masikhosana sixoxe yini manje mina ngifuna ungitshela ukuthi ubani le yandoda le futhi wena ke nje uyazi kanjani